Ofundisayo uVabhakshni Maharaj. Namuhla sizosebenza ngani ngokudivida ama-decimals, dividing decimals. Awuthi ngiqale ngikukhombise isibalo sokuqala esizozama ukusenza. Kuzoba lula nje uzosebenza nami-ke la. Asithi sinedecimal yethu la, u-28. Ukuthi ungena kangaki u-28 ku-2, 3, decimal yethu u-point 8 2 5. U-0.28 ungena kangaki ku-23.828. Uzobala kanye nami-ke nami senze isibalo ndawonye. Okubalekile nje uzoqala ukwenza ukuthi usihlehlise idecimal yakho ukuthi unumber 28 lona ube unumber ephelele kuthiwa yini i-whole number. Sizomove ni sizohlehla ikhala embili ukuze u28 wethu ungabi nayo idecimal ngaphambili. So yenza into efanayo ke nala emva kwa23 sohlehla ikhala engaki ezimbili. Sifaka idecimal yethu iqondane nalapha phezulu phela ngoba phela sifuna ukubala lo 28 uthi ungena kangaki kule number yethu engaphansi kwekhwapha lethu. Kubalekile mhlawumbe ukuthi ungabhalela kwelinye iphepha elincane nje ngoba siloke sizama izinamba nje ukuthi iziphi inamba engenayo size siphumelele. Isibalo sakho sothanda ukuba nokuningi. Sizoqala kanjani? Uyibusa kahle inamba onayo. Uzosebenza kanye nami ke la, awungizusenza ngedwa lesibalo. U28 ungena kangaki la? Yiphi inamba esingazama mhlawumbe siqagele ngayo? Esingayingenisa la ku28 nale number yethu ende ku23.828. Yiphi inamba singaqala siqagele ngayo? Mhlawumbe ukuthi ungena kangaka u28 la. Sizothi lo 8 umeleni u84. So beka phezulu 8 wethu siya times la. Kuzosipha balokho u22. Sizokwehla u8 wethu minus 4 uzosipha u4, u3 minus 2 sipha u1. U2 minus 2 sipha u0 ke noma singakawehlisa la ngezansi. Yini enye mele siyehlise inamba mele siyehlise? Mele sehlise u2 wethu. Sehlisa nje inamba yokuqala engale kwaloko kade sikubala noma kade sikutimes. Umele sidobelela ngenzansi ukuze senze into ecacile kahle la ngoba izoba ningi kakhulu nezinamba la. U28 ungena kangaki? So nyusa u4 wethu la. Siyasusa asisebenzi ngalo ya 6 sehlisa u2 wethu 2 minus sibeka u3 ngenhla. Usipha 11. Usipha 0 2 minus 2 4 minus 1 usipha ba 3 usipha 0 minus sino 30. Ithanda ukuba nkudlwana u30 kuno28 lo sebeyabona umkhulu u30 kuno28. Kuzomela sibheke enye inamba mhlawumbe. Uyabona into engabe isizile uma ukuthi mhlawumbe ubhale ephepheni elincane nje eliseceleni ngoba phela ngathi sithanda ukuhliphisa kakhulu manje la kuyangcola. Akusenzeki ngobunono ziningi kakhulu inamba. Awuthi ngibheke into okuyisusa ukuze siqale maphansi. Uyabona ukuthi u28 wethu ngeke muncane kunalo 30 esuthola la ngezansi kuzomela sithi ukubheka enye inamba ke mhlawumbe. Uma u4 ubhedile mhlawumbe singazama mhlawumbe zama u5. Awuthi ngisuse kodwa lokhu kuqala. Azizame enye inamba. Azizame wona u5 lo ngushoyo. 5 times 8 usipha bani u40 sibeka u40 phezulu u4 14 wethu u2 usipha sehlisa u8 wethu kakhohlwa subeke ngenhla u1 sekuthanda ukuba ngconywana ke 28 minus 28 uyazi ukuthi kuba thanda ukuba lo usipha ba
Sekuba ngconywana kunalo 30 bekade siwuthole eqaleni. Uyabona ukuthi u28 ungena kangaki ku23.828. Siphumulelo ba u85.1. Okusho ukuthi njengoba ngikubhalela la enzansi ukuthi kube nobunono obuvela kangconywana kunaloku esinakho la eceleni. Na impendulo yethu 80 bani 85.1. Shuthi u28 singakhohlwa u.28 ungena kangaki ku23.828. Shuthi ungena naya impendulo yethu ngendla 85.1. Ungadidwa inamba eningi nje. Inkinga ukuthi sihlehlisa ama decimal sibheke inamba esingayingenisa. Ungaloku uzama nje inamba ezahlukene kuphinde ubonise iyangena bayingangeni uzama inye inamba. Ufike empendulweni engconywana. Awuthi ngikwenzele esinye isibalo. Hayi angikwenzeli sowenza sobabili. Awuthi ngino 3.3. U3.3 ungena kangaki ngizokupha mina? 43.23 lo. Ngabhala kabi manje. U3.3 yakhumbula into yokuqala nje sihlehlisa ama decimal ethu. Siqondisa idecimal ethu lapha ngenhla. Manje kusho ukuthi sino 33 ungena kangaki ku43 ku3 awungeni. Ku43 ungena ngaki ku33 ungena kanye. Siyabamba lapha phezulu. Siyehlisa u33 wethu lo. 43 minus 33 usipho 10. Ngakhohlwa ukwehlisa u2 wethu. 33 ungena ngaki 102. Siyazi ukuthi 33 times 3 u90. 92 shuthi ungena kathathu. Siyazi ukuthi 33 times 3 u99 naku sipha 99 subhala la. Singakhohlwa ukwehlisa u3 wethu. U93 99 ungena ngaki. Sehle ithanda ukubalula ke lenkinga yona. Nangu 30 sengibhala kaphi? U33 wethu minus 33 usipho 0 vele. Uyabona impendulo ukuthi ithanda ukubalula ke le. Sihlehlisa nje idecimal sibheke inamba engenayo. Babiza ama level 4 division ke lawo. Anenamba eningi kodwa nje akusiyona nje into ngathi ufuna ukudideka ngayo. Now 3.3 singakhohlwa ungena kangaki ku 43.33 ungena kangaki 31. Now 13.1 asengibheke esinye esokugcina basisana isikhathi. Alright, ngikubhalele la. Ngiqala ngepoint manje la ngaphakathi. Siyahlehlisa idecimal lethu ukuthi sibe nenamba enjani ephelele bathi ama whole numbers. Yenza nami isibalo. Uyangenana 25 ngena ngaki 33 ngena kanye. Sihlisa lo 25 wethu. 33 minus 25 usipha usipho 8. Lo 5 lo aku ono 85 sehlisela phaya u5 ukuze saba no 85. Senyuse lo 3 wethu. Sehlisa u0 wethu uzosipho 100. U25 singakhohliswe besehlisile lapha. 25 ngena ngaki 100. 4. Ngabhala kabi manje. U25 ungena ngaki ku100. Na impendulo yethu. Shuthi u2.5 ungena kawu 0.134 kwinamba ebani ku.3350. Ungathuswa inamba eningi. Sihlehlisa yabona nje bangihlehlisile nje bangikubukela leli decimal. Sihlehlisa lapho ke ku decimal yethu, ichashaza lethu lelo. Sihlehlise khona sisondeze ekutheni into esisondeza ekutheni isibalo sibe lula. Ilula ke le ama level 4 divisions ke lawo. Ilula kabi. Sibiza ngani lento ngani ukudivide ama decimals. Ayikho into ungazi uyikhalazele into elula kakhulu le.